Sishuminane kusihla ngolesihlanu la kumzansi wethu channel 163 nabe nkosi manginimengelele nginamukele awubheke nje uthi kanjani umhlahlo wakho Wesimo Sezulu njengoba ngikhuluma nawe nje kusihlwa kanjalo futhi nakusasa ake sigijimeke emukeli wami omuhle nengimthanda sibheke ukuthi limanjani izulu lapha eEastern Cape komuntu uzobe sikaze ngamafu amazokushisa ku15 no22 sisekhona eEastern Cape Gqeberha sosikaza ngamafu nakhona izulu ngamazokushisa ku13 no20 kanti mbukeli okhona lapha kusasa endaweni ziko Free State Bloemfontein khona ke sobe lilihle licwathile izulu ngamazokushisa isikhombisa sofela lapha ku23 obheke nje sisekhona Free State Southwest sobe lihle licwathile nakhona izulu ngamazokushisa ku8 naye laphana u25 kanti ke mokhona laphana eGauteng Johannesburg sobe lilihle nakhona izulu licwathile ngamazokushisa ayishumi nomuvu sofika 23 sisekhona eGauteng Vereeniging khona ke sobe sikaze ngamafu izulu ngamazokushisa ku8 no25 obheke nje mokhona laphana kwaZulu Natal eThekwini sobe lilihle nakhona izulu ngamazokushisa ayiso laphana 15 sofika 22 obheke nje mokhona eMgungundlovu nakhona lihle ngempela izulu ngamazokushisa ku8 no22 zobe suqaphela ke mbukelo lapha neLimpopo Parabolo zobe sikaze ngamafu izulu ngamazokushisa ku16 no21 soqhubeka nje ngempela izulu libe lihle endaweni sikhona lapha ko-Lukwane ngamazokushisa ku11 no22 obheke nje mbukelo okhona lapha eMpumalanga kusasa koMbombela cha khona ke ngempela kunemkhizo ozoyilindela ngamazokushisa ku14 no24 kanti ke mokhona lapha eSekunda khona mangisho ugcwala umlomo uzosikaza ngamafu izulu ngamazokushisa ku9 no25 uzobe suqaphela mokhona lapha Northwest Mahikeng lihle ngempela izulu ngamazokushisa ku12 no27 sisekhona Northwest lapha ku-Rustenburg khona udaba shintshile ngani ngoba kunemkhizo amazokushisa ku13 no27 obheke nje mbukelo olapha Northern Cape Kimberley lihle ngempela licwathile izulu ngamazokushisa ku8 no23 uzobe usuqaphela ke mbukelo lapha ku-Uppington kusasa soqhubeka libe lihle licwathe izulu ngamazokushisa ku11 no28 kanti masigijima singena nje kwisifunda sakho lapha ku-Western Cape ko-Cape Town koGugulethu mbukeli lizobe lihle licwathile izulu ngamazokushisa ku14 no19 obheke nje mokhona lapha ko-George lisikaze ngamafu izulu samanje sofika ku-Springbok amazokushisa ku11 naye laphana u16 mina ke ngingu-Dicksy Mdlalose umthetho abel Adolphus Umhlahlo Wesimo Sezulu sengithi bekulo umhlahlo wakho Wesimo Sezulu namhlanje la ngithi kilinoke emakhaya kwesithela umusa.